wesifazane yile indodana yakhe Elisha ayivusile. Inkosi yayisimbuza owesifazane, walandisa inkosi yamisela induna ethile ngokuthi buyisa konke okwakungokwakhe nazo zonke izithelo zensimu kusukela osukwini owasuka ngalo ezweni kuze kube manje. Haleluya. Siyabonga bazalwane benkosi egameni likaJesu. Haleluya. La sifunda khona namhlanje bazalwane, sifunda indaba kaProfethi Elisha. Umprofethi Elisha, ithi iBhayibheli, mhla uElijah ehamba ekhuphuka ngomoya, ithi iBhayibheli washiya a double portion, ugcobo phezu kwaElisha. Esasishiya ugcobo njalo, simbona uElisha ehamba kulolo gcobo. Inceku kaNkulunkulu yenza izimangaliso eziningi ukudlula ezaka-Elijah owayegcobile. Haleluya. So-ke uma sifunda la, sithola ukuthi u-Elisha, amongst izimangaliso azenza, wavusa umntwana walowo wesifazane. Haleluya. Amagama lowesifazane wayesekayedwa, indoda yakhe seyingasekho. So lithi iBhayibheli Elisha wakhuluma kowesifazane indodana yakhe ayivusile, wathi, "Suka wena nabendlu yakho, uhlale lapho ungahlala khona, ngokuba uJehova umemezele indlala, futhi iyakufika ezweni iminyaka eyisikhombisa." Haleluya. Lo mfazi, iBhayibheli, wasuswa kule ndawo ayekiyo, wasuswa wathunyelwa endaweni yesitha, endaweni engasi-comfortable, endaweni yezitha zika-Israyeli, amaFilisti. Haleluya. So lithi iBhayibheli indlala, ngoba siyayazi ukuthi indlala ilahlelana noma nguphi. Isikhathi sendlala kwakuyisikhathi eside kakhulu, lo wesifazane esukile ezweni lakibo. Kodwa into emnandi ngaye ukuthi wayesuswe ngumprofethi kaNkulunkulu. Haleluya. It was not all about ingqondo yakhe nokufuna kwakhe nokucabanga kwakhe, but wayelalele izwi lomprofethi. Into eyenza ukuthi alilalele futhi lezwi ukuthi wayenezinto azibonile umprofethi ezenze empilweni yakhe. Haleluya. Akazange athele blind eye upon the things that God has done empilweni yakhe nomprofethi. Inkinga yabazalwane kulesikhathi sokugcina ukuthi abazalwane, whatever God does for them, bakuthatha kancane, bakushaya indiva, bakucelebrate just for 2 months, kuphelile. Namhlanje mawungambuza wonke umuntu unenkinga ukuthi uNkulunkulu akangenzeki. Wonke umuntu ukhuluma ngazwi linye: uNkulunkulu akamkhiphi la ngikhona, uNkulunkulu akamenzeki, kunini ngila. Wonke umuntu ukhuluma ukuthi kunini, wonke umuntu ukhohliwe izimangaliso uNkulunkulu ake wamenzela zona. Into eyenza ukuthi lo mfazi amlalele, he was a prophet of God and ubonile amandla kaNkulunkulu empilweni yakhe. Akazange abone bese uyakhohlwa. Ari Davide, "Mbonga uJehova, mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa." Haleluya. Akazange akhohlwe. She remembered ukuthi izwi elizophuma kulo mlomo lo likwazi ukuvusa umntanami, how much more ekutheni lisuke. Wayemnakekele uNkulunkulu, wayemlandelela uNkulunkulu lo wesifazane, ngoba wayazi izinto uNkulunkulu azenzayo azicelebrate. Ebazalwane, into ezosenza ukuthi sistucke empilweni singafuna direction ukuthi asilaleli and asimbonga uNkulunkulu ezintweni asenzele zona. Simbonga 2 minutes and it becomes over. Umuntu. uJehova izinto ezinkulu laphezu kwalowesifazane wayemvusile umntwana wakhe. Uma bekungimi nje Elohim, benzobe sengikhohlula ngaleyo ndaba, sengikhuluma indaba enye engifuna kusasa. Uma kungenzeki, sengithukuthele for uJehova. Kodwa lo wesifazane wa-understand izinto uNkulunkulu amenzele zona, wazigcina kuye, wazibamba. Uzulalela u-Elijah. Yabona, ngeke ukulalela noma ngubani ozomtshela ukuthi uphuma ekhaya uhambe uye la yena asho khona. Akalaleleki umuntu onjalo. Kodwa lo wesifazane wamlalela u-Elijah ngoba wayazi ukuthi kumele Elijah there is life. Ebazalwane, uNkulunkulu akasisize egameni likaJesu Kristu. Where God has done a miracle kithi, ake sibekeni ilitshe, singakhohlwa, silipende libe mhlophe, libonela noma ngubani. Sakhe i-altar, simkhothe njalo lo Jehova osenzele. The more wenza njalo, the more elungisa indlela yakho. Bakhona abantu ababekhona ezweni, kodwa Elisha ukhetha lo wesifazane, hhayi ngoba bekamthanda, bekamfuna, but wamkhetha ngoba mazi ukuzilonda kahle izinto zikaNkulunkulu. Akakhohlwa ngamandla uNkulunkulu amenzele wona. Yabona, uma sekufika lapho umuntu asola khona, uze uzibuze ukuthi mara konje lo Nkulunkulu makumhloleleni yena lo yedwa, akamenzelanga lutho nakunye nje. Uthi bathi uyabheka, ubona ukuthi umenzele izinto ezinkulu, just because angakenzanga lokhu yena acabanga manje, then uthukuthelele uNkulunkulu. Haleluya! Lo mfazi wahamba no-Elisha emethemba, wamkholwa, waze wafikela lapho emkhiphe endaweni yakibo, athi, "Hamba wena wesifazane." Masibheka lapha kuvesi 1, akazange amentione, akazange asho ukuthi hamba uye kuphi. Angazi wena yini ekubona kabi. U-Elisha wayesekhulumile nowesifazane ondodana yakhe ayivusile ngokuthi, "Suka uhambe wena nabendlu yakho, uhlale lapho ungahlala khona, ngokuba uJehova ubemezela indlala, futhi iyakufika ezweni iminyaka eyisikhombisa." He never said ukuthi hamba endaweni so uzofike kondleni. Uthi uNkulunkulu, "Abraham, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho, uye ezweni ngiyokunika lona." Amagama Abraham uphuma with that little assurance ukuthi God is going to show me the place, uthe uzonginika lona lezo. But la kuthiwa nje phuma, being a woman, phuma. Uma bekunendoda, bekazokhuluma nayo Elisha, ngoba amadoda ayenevelu kakhulu kulesa sikhathi. Kodwa lithi iBhayibheli ukhuluma nalo wesifazane. Amagama uyamethemba kulezintweni zikamoya, uya-understanda. Waphuma njalo, wahamba egameni likaJesu, ngoba indlala, bazalwane, iyakhipha endaweni emnandi, endaweni lapho khona uzibonile izimangaliso. Ngiyacabanga ukuthi uma ungabheka impilo yase-Elohim, uyazi umbonile uNkulunkulu enza izimangaliso, but there was this 7 years eyayi-7 years yendlala phakathi kwale ndawo. Yebazalwane, le 7 years iyenza abaningi balahleka. Yabona, lo wesifazane ukhishwa, uyalahleka manje, uyezweni lamaFilisti, izwe uNkulunkulu wayengafuni ukuthi noSamson aye khona, kodwa because kwakuyizwi loprofethi, izwi loprofethi kwakuyizwi likaNkulunkulu, waphuma ngalo, wahamba, waya la usuka khona egameni likaJesu Kristu. Lapha emaFilisteni, isizwe esizonda uIsrayeli ngendlela emangalisayo, izitha phakathi kwaIsrayeli nomFilisti. Haleluya! Uya-imagine, ezweni lezitha awuyophathwa kahle, awuyomasajiwa lapha kulezo lezitha, uyohluphekiswa, uzozwa kahle ukuthi yabona kaze ngalahlekele endaweni e-wrong. In the time la uNkulunkulu esithumile empilo yethu, ebambile ukudla kwethu, evusa indlala Elohim, ngaleso sikhathi, bazalwane, kuningi uSathane asilimaze ngakho, kuningi uSathane asishaye ngakho, miningi imibuzo asixabanise ngayo noNkulunkulu wethu esimkhonzayo nesimbonile before the 7 years. Sathane wavela wazosixabanisa noNkulunkulu. Haleluya! Ngoba kusezweni lendlala, ziningi izinto ezingenzeka kahle ekhona le, kodwa into eyayimkhipha ini ukuthi umprofethi ushilo, "Ngila ngezwi lomprofethi." I know uma. Umprofethi uzophinde asho, wayekholelwa ezwini likaNkulunkulu, ekholelwa nakumprofethi kaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Amen. Haleluya. Uverse 2 uthi wasuka lo wesifazane wenza njengezwi lomuntu kaNkulunkulu, wahamba nabendlu yakhe, wagogobala ezweni lamaFilisti iminyaka eyisikhombisa. Makukhuluma ngeminyaka eyisikhombisa, ngisho 365 wamalanga asonyakeni munye, bese uthi times 7, bese uyabheka kunesikhathi esingakanani leso. Wawubasimela na uba sezweni lokudingiswa? At least ungcono amaPakistani makala enza imali wona ezweni lokudingiswa. Bonke abasuka ekhaya beza la bezele ukwenza imali. How much more lo owayefuna ukudla phela engayowenza mali, impilo yakhe ngathi isalele emuva, kwakungasekho lutho alutholayo ekhaya, ushiya izinto zakhe ebezingamenza ukuthi abe nemali. Kodwa namhlanje usezweni la angayowenza mali khona, la fanele ecele khona ukuthi net nize nidle. Yazi okubalulekile, umprofethi wayecabangela ukuthi net mawuthola ukudla. Wayengakhulumanga ngamabhayisikili, wayengakhulumanga ngamakari, wayengakhulumanga ngama-airplane, wayengakhulumanga ngemisebenzi engcono, but at least in the place ekuthumela kuyo uyofana uthole net ukudla. Yebazalwane, mabathi uyabheka kule minyaka le uNkulunkulu avumela indlala phakathi kwethu, kube isikhathi la sithola khona ukudla. We will never stand uma ngabe besingatholi ukudla. We are not gonna stand egameni likaJesu. Besingeke sifike lesikhathi sisithole sikhona uma besingatholi ukudla la besikhona, la uSathane esifake khona, la ezomprofethi sifikelele khona, sifike sathola ukudla noma ingcebo beyingekho, noma izinto ezihle bezingekho, noma ama-miracles beyangathi awekho, kodwa ukudla kwakukhona. Iyangibusisa le ndaba egameni likaJesu Kristu. It is because of that food. Sometimes ngobona ngazuthi wena hayi kubuhlungu kunjani, but God kept on bringing you into this place. Uzothola ukudla komphefumulo until time comes. Haleluya. Egameni likaJesu sibonga kona ukuthi we had food, besinokudla. Izwi lakhe lingephilile, liphila phakathi kwale ndawo. Izinto eziphathekayo zingekho, but his word was here. Hallelujah. It gave us life, it kept us moving egameni likaJesu Kristu. Saqhubeka nakuleyo minyaka yendlala. Haleluya. Amen. Haleluya. Uma ngifunda futhi uverse 3, wathi ngasekupheleni kweminyaka eyisikhombisa lo wesifazane wabuya ezweni lamaFilisti, waphuma wazikhalela enkosini ngendlu yakhe nangezwe lakhe. Haleluya. Emva kwale minyaka lo wesifazane uyabuya. Elisha is very far from yena, but lokudla lokwakuqala ezweni lamaFilisti kumenze kunathola amandla wokuthandaza. Ezathola amandla okuthandaza, uthola i-contact in the spirit nomprofethi kaNkulunkulu. Akathumelanga igama ezweni lamaFilisti, but the food which he was getting ezweni lamaFilisti is the food that made her ukuthi akwazi ukuma athi, "Baba, egameni likaJesu Kristu, isikhathi sendlala uma siphela mawungangedluli, uma kudlula isikhathi sokuswela nakini, Nkosi, zibonakalise." Wayethandaza ethembele kulokwakudla lo bheka ukuthi it's just food with no miracle okuyenzayo empilweni yakhe, with no money, with no car, with nothing good engaphezwa ngabantu, but it was for her soul ukuthi umphefumulo wakhe ukwazi ukuxhumana noNkulunkulu wakhe egameni likaJesu. Blessed are those abazothi esikhathini sendlala banakekele umphefumulo wabo, baphume ezintweni eziphathekayo. Manje kuyisikhathi sakanjalo abazothi, "Nkosi, I've been eating from the table of the Philistines for 7 years, but Father, thank you for the food of the Philistines." Because namhlanje I can hear God better. I can hear God ngisezweni lamaFilisti, ngimuzwe uNkulunkulu la u-Elisha khona, ngizwe message. Oh, the timing eyayikhona kowesifazane leso sikhathi, wakwazi ukubamba imessage emoyeni ukuthi manje isikhathi sokubuyela ekhaya, manje isikhathi sokuthi ngixhumane noNkulunkulu wami, ngihambe nomntwana wami, ngisuke ezweni lendlala ngiye ezweni lamaFilisti. Ebazalwane, kuthatha kancane lesikhathi sendlala, thathe kancane ukudla okutholile ngesikhathi sendlala kungakwenza ukuthi uma abanye beconnecta bezwe ukuthi it's night time, ungasizwa wena lesikhathi, ubamangale nje ukuthi bakhuluma ngani. Njengoba kukhuluma so, kenzeka ukuthi uyamangala because ngesikhathi sendlala awudlanga lokudla bekuphambi kwakho. You left the food looking for miracles, looking for portable things ongaziphatha ngesandla sakho, wayekela ukuzwa uNkulunkulu emuva empilweni yakho. Egameni likaJesu, haleluya. Lo wesifazane ngiyamthanda. At the right time usuke emaFilistini ubuyele ekhaya. Oh, what a timing! Isikhathi afika ngaso, isikhathi esiright, isikhathi endlala ephelile. Who told her is the spirit esasiphakathi kwakhe lesayisonto ngalesikhathi sendlala ngokudla kwamaFilisti. Yabona isitha sakho amaFilisti ayangiliza ukudla, not knowing ukuthi ayakuhlakaniphisa, akwenza uhlakaniphe ukuze wazi izikhathi njengamadodana kaIsaka. Haleluya, egameni likaJesu Kristu. IBhayibheli, lo wesifazane uyasuka manje, ubuyele ekhaya egameni likaJesu Kristu. Wafika khona wazikhalela enkosini ngendlu yakhe nezwe lakhe. Haleluya. IBhayibheli, ngalesikhathi lesakhala ngaso, isikhathi lakhona, isikhathi esiright sikaNkulunkulu, because bazalwane, ukwazi isikhathi kubalulekile. Abanye bamoshakalele izinto just because bangena ezindaweni kungasiso isikhathi, bafike endaweni kungasiso isikhathi sokuthi bathi ngena, angene. Yabona, ukungena endaweni kungasiso isikhathi kuyingozi. Kunabanye abanama-trauma, bahamba kuma-psychologist because kukhona labafike bangena khona, bahlangana nezinye izinto, bangene kungasiso isikhathi ukuthi ngene, wavula wangena, wahlangana nomhlobo, nanamhlanje usahlupheka isithombe asibonayo ngale nto ayibonile ngalelo langa. Kodwa ubusise umuntu ozofana lowesifazane, isikhathi sesiright, wakwazi umfazi ukuyongena lapho, wangena ngesikhathi. IBhayibheli, ngaleso sikhathi uGehazi ka-Elisha uprofeti wayelapho enenkosi ngaleso sikhathi. What a timing! Ufika uthola uGehazi. Gehazi wayehamba no-Elisha, wazi zonke izinto ezenziwe ngu-Elisha. Bayaxoxa nenkosi aboGehazi, Elisha lekho lapho, bayaxoxa, bakhuluma ngempilo ka-Elisha. Uxoxela inkosi, kwake kwenzeka lokhu nalokhu nalokhu. Ithi inkosi, ngiyezwa nokuthi wavusa umfana ofile. Lo uGehazi uyachaza, chazela inkosi uthi, "Yebo nkosi, kwenzeka lokho." Hawesakhuluma nangu lo wesifazane ngena. IBhayibheli, wavele washo uGehazi wathi, "Nguye lo wesifazane okuyena owasizwa uElisha, wavusa umntanakhe." What a timing! At the right time ubuye ekhaya, at the right time uthola kune-meeting about the prophet Elijah, kuyakhulunywa, kudiscusswa amandla kaNkulunkulu abawabonile ngo-Elijah, egameni lika-Elisha, egameni likaJesu. So iBhayibheli, lo mfazi waya lapho ayele kuyozikhulumela ngezinto zakhe. Haleluya! Ubuya, ubuyela ukuzozikhulumela. Haleluya! Angazi ngisho njalo ngoBhayibheli enkosini, into ezele yona la, akezele uzobona ukuthi what are they doing emva kwesikhathi sendlala. Kanti iBhayibheli, kwenzela ukuzozikhalela. Bakhona abaziyo emva kwendlala bazozithulela, babheke uNkulunkulu ukuthi inkosi bowusihambise ulungisele. They are just silent about everything efanele yenzeke empilweni yabo. Bafuna ukukhulekelwa, abakhuleki, bavalwe imilomo, bathulisiwe nguSathane. IBhayibheli lomfazi wabamba izinto ezweni likamoya, wazi ukuthi bangifika le ngizoqondana nenkosi. Sawuke waqondana nenkosi na ngezimo zakho? Some things ziyasihlupha, ziyasilimaza, azenzeki kahle, but people, they just pray once, kanye nje, athandaze adlule, athandaze akhale, athandaze asole. Akasiyo umuntu ophikelelayo kuri until I find my things. IBhayibheli lomfazi azangasaba, wathi ngiyaphambi kwenkosi, ngiyolanda, ngiyofuna izinto zami engazishiya lapha ezweni, noma ngabe kusezweni amaFilisti, but I know there's something mine ekhona lapha kulezwe lakithi. IBhayibheli wathi ngizoya enkosini, ngiyokhuluma nenkosi. Haleluya. Waya wayenza appeal phambi kwenkosi, wabiza izulu, wathi izulu mana la, ngikhulume, ngikhulumele Moya oNgcwele naphambi kwenkosi, ngikhulumele uNkulunkulu wami naphambi kwenkosi. People are waiting upon the Lord, upon the Lord. IBhayibheli, ukuwait upon the Lord kusho ukumlindela uJehova usemkhulekweni. Sometimes they misinterpret, malithi iBhayibheli bonke abalindela uJehova bathola amandla amasha, kanti olinde uJehova umlinde emthandazweni, awumlinde ekutheni Nkosi yini osale wayenza. There are people ababa phambi kwaJehova engazi ukuthi bayambuza ukuthi yini osale wayenza, ngoba still namanje angiboni lutho. Yebo, kubiza ukuphikelela, kubiza ukuvula umlomo wakho ukhulume. As long as uvalile, there's no miracle ezokwenzeka. Siyakhuluma bazalwane, siyakhuluma egameni likaJesu Kristu. Into eyenza ukuthi sibokhuluma njalo, asikwazi ukuphila ngenye indlela, because sizalwe, sidalwe nenkulumo. IBhayibheli kwahlangana uNkulunkulu uYise, uNkulunkulu iNdodana noNkulunkulu uMoya oNgcwele, bakhuluma bathi masenze umuntu. Sikhona nje because kwakhona abakhuluma. How can we live without ukukhuluma? Because we are born from abakhulumile, saba khona. Bazalwane, kuyindlela yokuma phambi kwaNkulunkulu. Khuluma izinto ezisenhliziyweni yakho, khuluma lokho okulindele. Yes, ukubuya kwakho cannot bring any difference. Ukuyiqeda kwakho i-7 years ezweni lendlala akukusizi, ezweni lokuthunjwa akukusizi, but into ezokusiza ukuthi at the right time you come back and understand would have come to speak to the king. Weza waqonda inkosi, akafunanga inceku yenkosi, akafunanga uGehazi. So fanele ukuthola nje mayefika lapha, but she didn't come for Gehazi, but she came for the kingdom yakhe, ukuthi banginikwe okwami, umbuso wami, izinto zami mazibuye kimi back. Uyabala ukuthi ngifuna izwe lami, ngifuna nekhaya lami, indawo yami ebengihlala kuyo ngiyayifuna egameni likaJesu Kristu. Yabona, inkinga yethu, sifika la sikhohlwe. Uma sifika ezweni la uNkulunkulu khona athi ngiyise ezweni loju nobisi, lapho masifika khona into esiyenzayo nawe nje, uma ukhuluma iqiniso, into oyenzayo nje ubusy ucomplaina ngezwe lendlala, busy. How long have you been captured? Isikhathi esingakanani sivalelekile? Isikhathi esingakanani izinto zingenzeki? Isikhathi esingakanani ifuna lokhu kungenzeki? You are busy complaining about izwe lendlala. Lo mfazi lo understand lokudla aye kudla kwamdirect, kwamsusele emaFilistini ngesikhathi, kwamletha phambi kwenkosi, kwamdirect kwathi sowula. There's no reason yokukhuluma ngale la uya khona, ula open your mouth and speak to the king. Yebo zalwane, kudingeka abantu, we are going to speak to the king. Khuluma nenkosi, khuluma noNkulunkulu wakho. Never allow the devil to silence you. Ungavali umlomo, khuluma nenkosi zonke izikhathi. On Monday I was saying sifanele sithandaze ebazalwane ebusuku, isikhathi sokukhuleka. There's no time to sleep, there's no time for the devil ukuthi azulazula asisebenzise. Wa-enjoy ama-powers aweke kusize ngalutho, but what we need to enjoy is the presence of God that is going to bring change empilweni yakho. People, they allow uSathane abasebenzise instead of claiming their things phambi kwaNkulunkulu. Lo mlomo ovulayo, as we do rituals embusweni obumnyama, lo mlomo ovulayo as you curse people embusweni obumnyama, bokumele ngabe uvulele ekutheni, "Nkosi, nangu mina, give me my things, give me my land. Ngihambile isikhathi eside. I will never leave my things in vain, but Father, I want my things." Open your mouth to the King. Le nkosi yalalela egameni likaJesu Kristu. That woman is wayethatha inkosi ayimisa phambi kwekhotho lasezulwini, amisa inkosi athi, "Jehova, the great I Am, the Ancient of Days, Father, here's an appeal phambi kwakho. I've been judged wrong, I've been misjudged kulezwe lakithi, endaweni yakithi ngajajwa wrong, kwathatha izinto zami zanikezwa abanye. Ngifuna izinto zami." Akakhulumi ngefilisti, akakhulumi ngalelazwe kuya kilo. Namhlanje, your people, let that land come out of you. Let indawo yamaFilisti iphume kuwe egameni likaJesu. Mayiphume lezi zinto lokuzibala ngayinye ngayinye, le minyaka lokuyibala ngamunye ngamunye, makuphume kuwe lowo mnyaka. Ngeke wakwenzela lutho ukuthi eFilistini uhlushwe kangakanani. Hey, nivuke ekuseni nihambe niyokha amanzi ningabhadalwa muntu, sihlupheka senza lokwa iminyaka yonke, kwenzeka lokwa nalokwa. Is it gonna help you now? Into ezokusiza is to bring your case before the Lord. Holy Ghost, sengila manje, njengoba sengila, I must do things your way, ngoba phambi kwakho, Nkosi, letha Satan izinto zakho. Nkulunkulu wami akavuki. Let that misjudgment kaSathane ngami okuthethwe kimi, makukhuluma inkosi esezulwini, ilethe judgment, uSathane ahlulekiswe, uSathane awe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu omusa kasibusise egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya, haleluya. Futhi ngiyamthanda lwesifazane, kuyavuka kimi ukuthi akayami phambi komprofeti ayofuna ukuzwisa umprofeti pain lokuthi uyabona uthe ngihamba, uyabona manje yonke le minyaka bengile, namhlanje akuna-next ngenxa yokuthi wena uthe sihambe nje nje nje, kungenxa ye-Elohim. Yazi ngiyazisola, ngabe ngamane ngakhonza kwelinye ibandla, ngabe manje sengishadile. Izinto abazibalayo abantu, ngiyazisola, kube ngamane ngayokhonza labanye abazalwane, ngabe sekunjena nje empilweni yami. Hey bazalwane, it was for a purpose. Hallelujah. Whether you have come to do good or bad, but though you are here, there's a purpose in that bad yenzayo, in that good oyenzayo. There's a purpose kaNkulunkulu ukuthi ube khona la kule ndawo. She didn't go to the prophet. Hallelujah. Kubuhlungu ukuthi umuntu abhekane nomuntu ongafanele abhekane naye. Kumnandi ukuthi umuntu abhekane nala kufanele abhekane nako khona, ngoba impendulo izobuya nayo. Ukubhekana kwakhe nomprofethi kwakungeke kumsize. Wayezomangala u-Elisha uthi ubuya kimi uzomsola. Uma ngabe mina ngingumprofethi wrong, bengingamvusa na umntwana wakho? Bowungazibona zonke imangaliso ozibonile. But people, they forget about the goodness of the Lord phezu kwempilo zabo. They complain, they complain until to the prophet they are complaining. Some of them, they have developed hatred upon the prophet because of the things that are not happening for them, forgetting ukuthi sengila ezweni lakithi. 7 years has passed. It's my time to claim my things. Hey bazalwane, uvula izipho yomlomo wakho, ake ukhulume izinto eziphathekayo, ake ubize izinto zakho Sathane azitshontshile and be restored egameni likaJesu Kristu. Time allows you. Abanye bahluleka isikhathi sivumile. Yabona, isikhathi siyakuvumela, izwe sekuyini liyakuvumela, kanti uSathane ufake i-blindness ukuthi ungaboni ukuthi what to do sengisendaweni efanele. Stop telling us about izwe lamaFilisti. Speak to your God about the things you have lost ngesikhathi sokulahlwa kwakho, ulahlele ezweni lapho nakhona uyofuna ukudla. UNkulunkulu omusa kasibusise. It's time for people who want to speak to God ngama-situations wabo. Unkosi, bengihambile, ngesikhathi ngihamba I needed this and that, but Father, you know when time is come, njengoba ngila, it's your time. I'm before you. Fika kahle, uthola uGehazi uyakhumbula izinto ezenziwe ngumprofeti. from your side. There's no appeal from your side. Egameni likaJesu Kristu, vuka, vula umlomo, khuluma each and every day. Give the king no peace. Egameni likaJesu Kristu, funa izinto zakho. Yabona isibindi esinikwe sona, iBhayibheli asinikwanga umoya wokugwala, kodwa sinikwe umoya wamandla nomoya wesibindi, umoya wokuzikhuza lo esinikezwe wona egameni likaJesu Kristu. Lo moya lo uyasivumela ukuthi singesabi, nasenkosini sivumelekile egameni likaJesu. Yazi yaseyilungisiwe inhliziyo yenkosi, seyimangele ukuthi hawu, yena mfazi lo inhliziyo yayo yayiseyithanjisiwe ngokuza le miracle eyenzeka kulo mfazi. Kodwa umfazi naye wazi ukuthi this is the right time, inhliziyo yenkosi seyithanjisiwe. There are people who are blinded, who cannot even see inhliziyo yenkosi noma seyithambile, seyilindile, ilindele izinto okufanele uzisho. Ababoni, abahlukanisi, balokhu bekhale njalo, belokhu bekhombela njalo, belokhu belila njalo. When time allows them to declare their things, to bring back your evil spirit, bring back whatever you have stolen, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So uNkulunkulu is the higher authority ongareviewa le judgment ebeyiphase phezu kwakho kule 7 days. Sathane ukhuluma into embi, wathi ngizomtshontshela, ngizomchithela, ngizombulala, but uNkulunkulu is here for you. Will pray and ask you to judge equally phakathi kwakho nalo othethe izinto zakho, ajaje ngokulunga kwakhe. Lo Nkulunkulu is waiting for you to cry before him egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So uma sifunda verse 5. Kwathi esalandisa inkosi ukuthi uvusile ofileyo, bheka, owesifazane ondodana yakhe ayivusileyo wakhala enkosini ngendlu yakhe nangezwe lakhe. Wayesethi uGehazi, inkosi yami, nkosi, yilo owesifazane, yile indodana yakhe uElisha ayivusileyo. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, elesingisi lithi it was before the officers. Hallelujah. Amen. Phambi kwezikhulu. Hallelujah. Lapha nakhona ithi iBhayibheli uverse 6. Okay, uGehazi lapho verse 5 uyamvuma ukuthi kulo wesifazane inkosi evuse umntwana wayo. Mara kuverse 6 ithi, "And when the king asked the woman, she told him. So the king appointed a certain officer for her." Hallelujah. Amen. Inkosi ngesikhathi lo wesifazane eyitshela, ithi iBhayibheli akaqalanga ngokuyitshela inkosi, ngokuyibuza, ngokumbuza inkosi ekuqaleni. Lo mfazi uvele wayitshela lenkosi. Bese ubuza uGehazi, uGehazi uyavuma. Bese lithi iBhayibheli, "Then the king asked the woman, she told him. So the king appointed a certain officer for her." Wayala esinye sezikhulu lenkosi, yathi kuye, "Restore all that was hers and all the proceeds of the field from the day that she left the land until now." Hallelujah. Amen. Lo wesifazane ulindele ukuthi lethani indawo yakhe ebengihlala kuyo. Uverse 2 usho njalo. Uthe wayeshiye a household and the land. Verse 3. "It came to pass at the end of the 7 years that the woman returned from the land of the Philistines, and she went to make an appeal to the king for her house and for her land." Ukhuluma ngendlu, ukhuluma ngendawo yakhe, iland ayinayo. Hallelujah. Amen. So but mayefika lapho inkosi ithi kule officer, Wabuyisa konke okwakungokwakhe nazo zonke izithelo zensimu. Lo muntu bekangatshali for 7 years ehambile, but inkosi ithi mnikeni ngisho nezithelo zensimu yakhe kusukela esukwini awasuka ngalo ezweni kuze kube manje. Oh, what a restoration, ukubuyisela. Uthi le nkosi lethanda konke, yabona le nsimu yakhe lo bekalima kiyo, kufanele amnikeze rent yalezwe lakhe bekalima kiyo, alethe rent ya every year la bekatshala khona, afuna khona. Beyangavuni, beyangatholi lutho la bekakhona, but inkosi nikeni konke, izwe lakhe, ikhaya lakhe, insimu yakhe mayibhadale for 7 years. Yabazalwane, do you know kulwemthule nje kunale package engaka inkosi efuna ukukunika yona? Le nto ongayicabanganga, urestore ngisho neminyaka edliwe isikhonyana. Uthi for 7 years let the one who was using his land abhadale seven times, seven times each year uyabhadala. Sonke isivuno sithole lapho, she must pay to this woman, he must pay. Yabona lapho kusho ukuthi amagama ufana nomfazi bekatshala esezweni lamaFilisti, wayenganalutho lokwenza, wayekutshala ezweni labantu, but kuyafana ukuthi bekatshala ngoba uzothola iprofit yezwe lakhe, izinto ezithengisiwe, isivuno uzothola from year 1 to year 7. Kukhulu kangakanani? That is why Satan is silent, ngoba uyazi ukuthi lo ozonika wona kukhulu kakhulu. Uma ungavula umlomo wakho and start to pray every day and call upon the Lord who restores, Nkosi obuyiselayo, buyisele empilweni yami, buyisele empilweni yami konke okudliwe isikhonyana, buyisela. The years were recovered, hallelujah. The land was recovered, the house was recovered, yonke le package engaka. Don't you know ukuthi usathane uvale into engakanani? Awazi, inkulu kakhulu lento akuvalele yona. That package is too much and is too big. Sathane uyayisaba ukumithana nayo. Impilo yakho ibekwe lokukhulu if you can just open your mouth and speak to God every day. Forget about telling him ngezwe lamaFilisti obewukilo for 7 years. Ikela kumtshela lokho, he knows ukuthi bowukuphi. He directed the prophet ukuthi makakuse lapho. He knows about that. Stop telling him into ayaziyo. Just tell him ukuthi, "Nkosi, ngidinga what the enemy stole." Hallelujah. Egameni likaJesu, iminyaka edliwe isikhonyana uyayibuyisa uJehova. Haleluya. Leminyaka edliwe isikhonyana, bengisabekisela omunye, ngimtshela ngithi God is so faithful. Ngiyabheka nje, solo kukhuluma ngani mishado, iminyaka sengimdala, kwasha kwacima. We are just playing games. This God can restore us. Ngimtshela ngomunye ohambile, uNkulunkulu umvulele opportunity yokuhamba la. Iminyaka yakhe is 10 years more than le minyaka that was required. Kukhulunywa, kugcwaliswa amafomu, kuyiwa kuma-interview, kuthathwa ama-visa, kwenziwa konke. Bayibona kahle le minyaka. Jehova blinde just ingqondo zabo, they cannot understand ukuthi bani nomuntu masithina lapha i-age limit ithi, but uNkulunkulu wabavala, for he is a God who restores years. Hallelujah. UNkulunkulu wabavala bangaboni. Hey, wahamba waze wafikela la yakhona bengaboni, bamangaliseka ukuthi, "Musi wena kahle kahle wena ngowakafanele." Hayi, Jehova uvumile, so ufikile. There's nothing they can do. They cannot reverse the miracle. Uyaziprova noNkulunkulu ukuthi ngirestore iminyaka edliwe isikhonyana. Wena usalokhu usakhalela iminyaka for 7 years, soloko la enkonzweni akulungi, soloko akumalungi. Yekela abamoshayo, ayekele egameni likaJesu Kristu and start to call upon your God. Isikhathi sabamoshayo siphelile. God is here ukuze azokwazi ukurestore, abuyisele izinto zakho. Into sathana kukhona ngayo ukuthi wena uvala umlomo, uyamlokha akuthulise and be silent, bese avulela amehlo, so uyabheka, ufuna ukubona ukuthi yini engekho, yini engakenzeki. You're Lesilonyana kusho ukuthini kuwe lokho? Inkinga yethu, uma uNkulunkulu enza izinto, siya-ignora thina abazalwane. Uma uNkulunkulu emuva phakathi kwethu, asinandaba nokuthi wenzani, siyambheka nje ukuthi lamalanga, lamalanga ziyabuya lapha enkonzweni, ziyabuya lamalanga, kuphelela khona la. The things that we do, sibona uNkulunkulu emuva phakathi kwethu, akakwazi umuntu ukuthi, "Okay, na uNkulunkulu ngimbonile emuva, ake ngime straight," kusho ukuthi sowukhona, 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 makakuthole i-position. There's nothing you are doing, we are just spectators looking at what God is doing. There's nothing esiyenzayo. We are using the blood of Jesus Christ to demonstrate kubantu, sibakhombe ukuthi the blood is power. Siyakwenza phambi kwabo, babone ngamehlo, but kunama-situations sebaqalile ukubona abhiza yabanyathela, yabaravasa, bathulile nje, bahlezi nje negazi. Eish, yazi kube apostoli ngabe manje, he, ngabe apostoli ngabe manje. Unamuphi uNkulunkulu ongenaye wena phakathi kwakho? We have one God, one blood that was shed for us. Siyafana ngegazi, safelwa ngilo, singakwenza konke noma sikholwa. Inkinga yethu, kwenzeka izinto sibukele, we do not position ourselves. Umuntu akaneliseki uma into yenzeke lapha, akajabuli. Uma ngabe bokwazi ukuthi isikhathi sakho, ukuthi God is around, kwabona kuthiwa kulindele i-president izongena, izofika, izonikeza abanye amathuba omsebenzi omkhulu, bazoba nama-position angakaze abe khona e-diaspora. Yabona, ngeke siyalinda, silinde, silinde, mara uma kuneza ukuthi sibamsinde, siyakhuluma, senzani, mara uma kuneza umuntu ethi na sowufikile, uthi wonke umuntu thatha i-position, nalo bekabheke phansi uvusa ikhaya ukuthi bona mina, bona mina kuqala, because understand ukuthi there's a move, there's a change, sekakhona, so around. Why wena ungafuni ukubona when he is around and take that position and you stand and receive what he has come to give you egameni likaJesu Kristu? Esiyekele nomoya ngoba ignorant, uzofika phambi kwaNkulunkulu uthi kulamademoni bekasihlasela. uNkulunkulu uzokumangala uthi, "Idemoni nami, what size is demon compared to me? Yini wena ekwenza ukuthi ubanjwe amademoni?" Ukuthi ingqondo yakho ayifuni ukuvuka ithathe i-position. Lo wesifazane wathatha i-position at the right time, wamela indaba yakhe, and she was restored for the glory of God. Sizothandaza egameni likaJesu Kristu. Restoration is our portion. God has done it, he has completed the 7 years empilweni zethu. Ufuna ukusibuyisela, but it's for the people who are going to open their mouth and cry to God and call upon his God and call upon izulu. Khotho lasezulwini will come and judge. There's an enemy that is stolen empilweni yami. Come and judge. You are a faithful judge, Jehovah. Yahlulela egameni likaJesu Kristu. Kino yabantu bathulile, bavale umlomo, bathulisiwe. IBhayibheli, abafundi abavumanga ukuthuliswa la kuthiwa khona, "Thulani, ningakhulumi ngalo Jesu, thulani." Bala ukuthuliswa. They shouted, they shouted the name of Jesus, and more people beza kuJesu, baphenduka egameni likaJesu Kristu. Sizophakama, sivala amehlo and start to pray egameni likaJesu. Ume phambi kwaNkulunkulu in Jesus' name, uthi, "Father, forgive me my